Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde ke futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezama telenovela, hlala nami nje ngikuzele nazo. Namhlanje ngiphethe kamathizo ozalo, izinto nje ezibalulekile okumele uyilindele lapha kuZalo kuyona ke lenyanga esibheke kuyona kuyinyanga kaAugust kulona ke uZalo. Solana ke mbukeli ngizoqala ngodaba kulithinta amaTaliyane naye ke lapha uNkazimulo benogeja. Sonazi ke mbukeli izinto okumele kuyilindele kuZalo ngayo inyanga kaAugust la kumathiza baveza ukuthi ke uNkazimulo benogeja bazosebenzisana naye kuMondli ukuze phela bekhona ukuexpose wona kaMataliyane and futhi kube nobufakazi ukuze ke kube lula ukuthi ke beboshwe. Okunye ke bakuvezile la baveza ukuthi ke uMondli uzoqala ke i-risk operation against amaTaliyane and uzobenza lapha nawo kamaphoyisa akwaMashu. Babeke sebeveza ukuthi ke uNkazimulo uzosave ke ikwanjomane and okunye ke mbukele bakuvezile ukuthi ke uNkazimulo benaye kugeja bazothola ku connection ozokwenza ukuthi ke izinto ibelula ukuthi ke beexpose wona kaMataliyane. Bathi ke uma1010 uzodlala ka mind games and ke uzokwenza into ezothusa kakhulu yena ke uNkazimulo benaye kugeja. Okunye ke lambukela bakuvezile baveza ukuthi ke uNkazimulo benogeja bazogcina ke betholile ukuthi ke amaTaliyane asebenzisana naye ke umvikeleli and babeke sebeveza la ukuthi ke kunomuntu ozofa and ke ukufa kwakhe lo muntu uzowaphatha kabi amaTaliyane. Bathi ke uNkazimulo naye kugeja bazodla phansi ngenxa ukuthi kaMataliyane azothola yonke ke into ade ke beyenza nozungu lo ade bebakhela lona and baveza ukuthi kaMataliyane azobafuna ke yonke indawo azozeke efike lapha eNdlende and amaTaliyane azofika ke eNdlende ekidnap uNokuthula. So kunjalo ke mbukeli iwona ke lawa mathiza lokuzala ngoAugust izinto nje ezibalulekile okumele uzilindele lapha kuZalo kuwona ke uAugust. Ngisazobuya ke namanye kamathize eviki neviki alo kuZalo ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.